Kodwa into eshoyo ingilosi kithi ithi ubaba mkhulu akafihlanga kini ukuthi wadalwa akafihlanga kini ukuthi wadalwa akakushongo ushembe ukuthi mina nginguNkulunkulu wathi ngadalwa uNkulunkulu. Ithi-ke ingilosi lokhu ushembe owayekusho okushilo ukuthi wadalwa uNkulunkulu ukhuluma iqiniso. Ithi ushembe akafihlanga ukuthi ungumsebenzi kaNkulunkulu wasemandulo. Njengoba wayesichazela ubaba mkhulu ethi ungumprofeti womkhathi. Akafihlanga ushembe ukuthi ungumprofeti wasemandulo. Ushembe akafihlanga ukuthi ungumsebenzi kaNkulunkulu. Wathi uNkulunkulu emdala wamenza waba umsebenzi wakhe.